Ngiyanibingelela nonke emakhaya, ngibingelele umbukeli nawe mfundi. Sakwamukela ku-channel yethu yesiZulu. Namuhla ngizoqedelela incwadi ethi Impi Yabomdabu Isethunjini. Sizokwenza isizinda kule video lena. Ngaphambi kokuba ngichubeke, please don't forget to subscribe and like and add i-comment. Isizinda sencwadi Impi Yabomdabu Isethunjini. Uma sikhuluma ngesizinda, sikhuluma ngendawo, sikhulume ngenkathi, sikhulume ngesimo senhlalo. Indawo kulapho umdlalo noma indaba yenzeka kuwona. Inkathi isikhathi umdlalo oyenzeka kusona, ngaba isikhathi samanje noma kube isikhathi samandulo. Masikhuluma ngesimo senhlalo, sibheka indlela abalingisi esibathola enovelini yethu abahlalisene ngayo. Kule noveli Impi Yabomdabu Isethunjini, indawo iyathuthuka. Iqala eThekwini eMlazi, emzini kaNgubane noPopi. Kusemadolobheni emzini kaPopi noNgubane. Le noveli iphinde yenzeke futhi endaweni yasemakhaya eMpaphala eShowe. Kulapho sithola khona umuzi kaNjinicele benomkakhe uMakhumalo. Le ndaba noma le noveli iphinde yenzeke eSiphingo Beach eThekwini. Lapho sithola indawo kaDokotela Mdlalose ozama ukwelapha uBafana noPopi njengoba kwasekuqale izingxabano phakathi kwabo. eThekwini eLalusha sithola umuzi othengwa nguPopi ogcina usudala izingxabano futhi. Le ndaba yenzeka naseNewcastle eMadadeni lapho uBafana wayehlala khona noMamthunzi umama kaPriska. Indaba iphinde yenzeke eThekwini kwaMashu emzini kaGetro Msibi lapho bekuqashe khona uBafana aze abonane nomhlolikazi Msibi. Indawo kwinoveli Impi Yabomdabu Isethunjini yenzeka futhi eTongat Beach eThekwini lapho uBafana ezama ukuzibulala uze ukhuzwa ngowomdabu waseNdiya. Le ndaba yenzeka nase-United States of America lapho kwakufunda khona uZithelile, uHlanganisani kanye noVikizitha. Ingakho sithi indawo iyathuthuka ngoba yenzeka ezindaweni eziningi ezahlukahlukene. Manje uma ubhala indawo, uma ubhala isizinda, uma usufika kule phathi yendawo, ukhipha okusencwadini okukhombisayo ukuthi indawo yenzeka kuyiphi indawo. Mina yizo lezi engizitholile, nawe ungazibhala futhi uma usuvivinywa, kodwa uma unazo ezinye ozitholile encwadini usengazifaka futhi ayikho inkinga. Ngiyathemba ukuthi kuyezwakala lapho. Sizoqhubekela phambili sichaze inkathi. Uma sikhuluma ngenkathi, sikhuluma ngesikhathi indaba eyenzeka kuyona. Kungaba inkathi yamanje noma inkathi yamandulo. Le ndaba yenzeka enkathini yamanje noma ngenkathi yezinguquko lapho izingane zabantu abamnyama sezikwazi ukuyofunda ezikoleni zabelungu. Sibonile ukuthi izingane zikaPopi noBafana sasezifunda kuphi? Ezikoleni zabelungu. Njengoba ingane kaBafana noPopi u-euthanasia igcina isizitshontsha imoto kathisha owumlungu uMiss Hawkins, right? Okay. Abantu abamnyama sebekwazi ukuhlala endaweni okwaziwa ukuthi ihlala abelungu kuphela njengoba kwenza umndeni wakwaNgubane. Umndeni wakwaNgubane usuka eMlazi uyohlala eLalusha. Abantu abamnyama sebeyakwazi ukusonta nabelungu njengoba umndeni wakwaNgubane usonta kubelungu. Okunye okufakazela ukuthi inkathi yamanje noma inkathi yezinguquko ukuthi abantu abamnyama nabo sebeyakwazi ukuba sezikhundleni eziphezulu. Ngenkathi yamandulo umuntu omnyama wayengakwazi ukuba sesikhundleni esiphezulu athole imali ethe xaxa, kodwa ngoba isikhathi samanje, isikhathi sezinguquko, sithola uPopi kanye nomyeni wakhe uBafana basebenza ezikhundleni eziphakeme.
uBafana John Mpapatisi Ngubane usesikhundleni esiphezulu emsebenzini wakhe. Umkakhe uPoppy naye esibhedlela usesikhundleni esikhulu ungumathiloni phecelezi matron. Isimo senhlalo, sichubekele phambili sesichaza isimo senhlalo. Lapha sibheka indlela abalingiswa abahlalisene ngayo. Kule noveli isimo siqala singesihle. uBafana umxoshisa okwenja umalume wakhe uNjinixele emzini wabo benoPoppy. Khumbula ukuthi ngenkathi umalume kaBafana eyocelela izingane zikaLinono indawo yokuhlala, uBafana wamxoshisa okwenja wase uyolala kaMadonsela umalume kaBafana. uBafana uhamba yedwa uma eya esontweni. uPoppy yena kumele ahambe nezingane. Isimo senhlalo lana siyabona ukuthi asisihle neze ngoba labashadikazi abaphathisene, omunye uzenzele okwakhe nomunye uzenzele okwakhe. Emzini kaBafana akukho ukubambisana phakathi kwakhe nomkakhe uPoppy. uBafana umsebenzi wakhe ukubheka izinja. uPoppy yena unaka izingane zabo. Izingane zikaBafana azinayo inhlonipho. uEuthanasia utshontsha imali kaMaxakushe. Uma uMaxakushe amthumile ukuthi ayothumela imali ekhaya, uEuthanasia uyayitshontsha leyo mali. Uze watshontsha futhi nemoto kathisha esikolweni. Ukhombisa ukungabi nenhlonipho lokho. Sibuye isimo senhlalo sibuyele kwesejwayelekile ngenkathi uBafana abuyela eMpaphala. Angithi siyazi ukuthi isimo senhlalo sasingesihle phakathi koBafana nomndeni wakhe waseMpaphala, kepha isimo sesiyaguquka sesiyabuyela siba sihle ngenkathi uBafana esebuyela kuphi? eMpaphala. Imindeni iyabuyisana bese kuba nedili elikhulu. uBafana noMamthimkhulu bayaxolelwa ngezenzo zabo ezimbi. Ngakho sithi isimo senhlalo sibuyele kwesejwayelekile. Manje sengichazile isizinda. Isizinda long question 25 marks. IsiZulu grade 12 paper 2. I hope ukuthi u-understandile nokuthi kuzwakele. Manje ngizochaza indikimba yale noveli Impi Yabomdabu Isethunjini. Uma sikhuluma ngendikimba, sikhuluma ngomongo wendaba, umqondo jikelele wendaba, ukuthi indaba imayelana nani. Kule noveli Impi Yabomdabu Isethunjini, ubuntu, indikimba ubuntu kule noveli Impi Yabomdabu Isethunjini. Kusukela esethulweni senoveli, umbhali utshengisa ukuphela kobuntu. uBafana John Mpapatisi Ngubane uxosha uNjinixele umalume wakhe esuka emafamu eMpaphala ezocelela izingane zikaLinono indawo yokuhlala. uBafana uxosha umalume wakhe ngoba ethi akashongo ukuthi uyeza. Lokho kukhombisa ukungabikho kobuntu ngoba umalume wakho uma efika noma angabikanga ukuthi uyeza, ikakhulukazi umalume wakho wakukhulisa ngoba uBafana nodadewabo uLinono bakhuliswa umalume wakhe. Manje uma umalume lo wamkhulisa esefika emzini wakhe bese uyamxosha athi ngoba ufike angabikanga. Lokho kuveza ukungabibikho kobuntu. Ingakho indikimba yale noveli Impi Yabomdabu Isethunjini kungubuntu. uPoppy ukhombisa ukungabi nabo ubuntu ngoba unqaba ukuthi ngeke azithathe izingane zikadadewabo myeni wakhe zaseMpaphala. Ubuntu abukho kuBafana ngokuba unqaba ukuthatha izingane zikadadewabo uLinono ezazizocelela ucele ngoba ebona ukuthi bona benomkakhe uMakhumalo abasenawo amandla okuzikhulisa. uBafana unqaba ngokuthi lokho kuzophazamisa izinhlelo zomuzi wakhe. Ngakho-ke mfundi olalele ekhaya,
Indikimba yale noveli Impi Yabomdabu Isethunjini, ubuntu. Yeah, that's it for today. Please don't forget to like, to subscribe, and also comment if there's something that you want to say. Sesiqedile ngencwadi Impi Yabomdabu Isethunjini. Kule video elandelayo ngizabe sengenza enye incwadi enesihloko esithi Zihlangene Phezulu. Ngiyabonga.